Litawusi. Sikhumbule ukuthi asinayo idraw. Akukho esingakwenza singaqalanga kuSomandla. Awolo baba. Awolo Abraham. Mama. Awolo Israeli ebeni. Elusitwane nathi kubo nobunzima nokuhlupheka esibhekene nabo. Baba yagola yaphindele ingemva yokufa kuphelile kasoka abantu bephumlo solandela sesiyacela kuwe Somandla sesicela usikhathi sele Somandla uthubano namandla phakathi kwakho noSathane. Kodwa abangikholwanga ekaneza lezo wangibasona singifundise isifundo mina engikele ngize ngisiphathe. Yebo kwababuhlungu ngiyafuna kwababuhlungu ngashona ubaba wami sonke sasithula ithule elilodwa sitha sinamali. Hazi emaleni isebenzayo Ibele laphi nawe ngane zami njengoba ningenamali nike nisebenza. Ingane zami Nkosi yami Ingane zami Nkosi yami owangipha zona. Abantu ababezobonana ekhaya ababezosikalisa babengena bephumele ngathanga bengaphuzanga ngisho amahewu okwendisukoma. Nibe nikhona lokhu engane zami nibe nisebenza. Makufika abantu la ekhaya kwakunzima nokwembula ingubo ngoba ngesabi hlazo. Ngesabubuzi bazodlani abantu bazodlani nabo bazophuma bephuzena abantu njengoba ingane zami zingilahlelisana kodwa sisebenza.
phela ziyasebenza zonke Ziyasebenza zonke ingane zami, sibona nyanga zonke, naze nangidlasa abantaba, nangibukisa ngabantu. hawu mina ngithwele kanzima Ngithwele kanzima, ngazala lengane ngazikhulisa, ngazifundisa manje zijikelele. Nobala kubani, nobalekela kubani. Uma ngiyelelelwa nguwe, sengiyokana kuzwebani. Nobala kubani, nobalekela kubani. Uma ngiyelelelwa nguwe, sengiyokana kuzwebani. Bajabami nina Ethulekile ukumbona, ethulekile ukuvusa umuzi, ekungenani nivamo baba wenu ezindima. Oh maye Nkosi yami Maye Nkosi yami, ngosuku lomngcwabo, Nkosi abantu bephuma begezizana, behamba bengadlanga, kwakuthi mhla bavuleka mna ngingene, ukuze ngawabone lamadlazo zami, izingane zami, zikibukisa ngabantu. Nazena ngihlazendeni Nasenamhlazendenini ngane zami, kodwa bekulini phuse yodwa yophuza amazinda, senangibukisa ngabantu. ngaqale ngatshela ukuthi badlala ngami abantu bami mabethi abanayo imali kodwa ngabona emveni komngcwabo Empheni lapho sebehamba abantaba beyodlula ekhishini, ngendlela bephoseka ngayo emsamo, kuleya mali yeSose yayinikelwa ngabantu. ayikho into engizoyenza umyeni wami phela lona izozilila Izosi, yebo Nkosi yami, zitena umyeni wami, ngeqhuma amahlazo alomuzi. ngobaba bazingane zamina Zingane zami lezi ngazisala, futhi ngazikhathalela. ithi amasomandla-ke Ekhaya ngokukhulela, ngicele Nkosi,
mina yote babani Bageto mina yote babani mina Bageto Minangihambela haumina ngaibona itombe mina Bathi ngeke ngane yethu wena njalo moyo kulalo mculo ubuye usitshela ukuthi uyitholile intombi ngathi mama baba niyambona lono wamanje yena niyambona lono wamanje Hallelujah.